bonke labantu abalayo shothi ngabe baqinile zabo. Okay, nangu Zama. Sawubona Zama. Sanibonani njani? Kunjani? Ngiyaphila. Hayi, Siyaphila nathi wezabo. Kuthiwa ngi-request phela akazi ukuthi ngi-requestelani ngiyazingenela sekuthiwa ngi-request nambi ngiya-requesta-ke. Hayi cha mfethu sengizomshiya lapha angazi Hawu. mfethu uzokuchazela. Oh, hayi angichazele-ke khanyisani. Uyaphila kodwa sisi. Ngiyaphila kahle wena bhuti. Hayi ngiyaphila. Hayi lapha besithi sicela request bese ngeke ngajika nangale emavidweni yakho ungene ngeke ngachameka wena ngakubona indlela eyiyona. Hayi sengithi ke ake request la. Ke sikubone nje live ukhuluma nje nawe. Ya lapha uzana yakho lapha emavidweni akho ngale. Oh. Aha. Oh. Ukahle kodwa. Hayi, sikahle bafu. Ngiyabona ukuthi nani nikahle. Angizoma. Ngithi siyaphila thina ngiyabona ukuthi nawe ukahle. Ngeke ngisabuza. Ngahle kakhulu. Ukhuluma nomfana wakaZulu le indabeni zaseMelmoti kodwa ngokwamatoho nangokwendlala seyindabeni zaseMpumalanga. Bengicela ukwazi ngona ntombi. Oh, sinami kumele ngizichaze kanjalo njengoba uzichaza. Yebo sisi. Okay, uthina nentombi yomXhosa yangapha yakwaBhaca ngokwetoho ndiseGoli. Awu. Kwacishe kwaqondana kangaka bakithi embona ukuthi uNkulunkulu unamandla ebusuku. Usho kanje. Ngisho ngoba phela kwandile ukukhuluma nentombi ekwazi ukumamatheka njengawe kanje. Oh. Uthathwe kwabani kodwa? Ngithathwe Limpopo baba. Kodwa ke angithi uyakwazi ukuthi lo muntu ozwana naye uqina kwemhlathi yakhe akusho ukuthi isisu sami nami siyasutha lapha ngithi. Yabona-ke masoshaya isizulu esidiphi kanje buye ngingasezwa. Awuthi ukuhlehla nje uthi ubuyela kancane. Khona ngizozwa ukuthi usho ukuthini. Oh, angikubekele nje kube sobala. Angithi uyakwazi ukuthi ukuzwana kwakho nalowo muntu lo noma ke ngithi ibhola lithathwa kumdlali angithi uyakwazi lokho. Hayi kona ngiyakwazi lokho manidlala ibhola. Angithi. Ya, ngokusho kwami-ke kodwa kanjalo angizami ukuzenza ngcono noma mhlawumbe ukuprova ipoint lapha kuwe kodwa ngizama ukuveza ilokhuzana inkathazeko enginayo ngaphakathi kwami ngawe. Ukhathazwa yini-ke baba? Kwangijabulisa, kwanginika ithemba ukukhuluma kwakho kanjalo ubuza ukukhathazeka kwami. Empeleni inhliziyo yami isikhathele ukugida ishayela ihlombe bengicela ukuthi ishayelwe igidwe kanye neyakho. Neyami. Yebo sisi. Cha-ke Nkosi yami ake ngixolise-ke ubani isazelo sakho ngizokubiza kahle hlaba. Umntwana indaba ezitha. Ake ngixolise-ke indaba ezitha ngisho ukuthi eyami inhliziyo igida kanye ayigidi kabili. So isigida ngale lokho kusho ukuthi ngeke isagida-ke kwandaba ezitha. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wanginika amehlo ababambili namakhala aphefumula ngamabili kodwa inhliziyo waqiniseka lokhu ukuthi iyoba yodwa ithande wena. Uthi angishonisephi makunje? Hey, uyabona-ke indaba ezitha ngeke-ke lapho ngeke ngikutshela ukuthi wenzeni
noma uthathe amanyathelo kodwa mina engikushoyo ukuthi mina kamajola eyami inhliziyo isigida kwenye indawo and igida kanye. Mawukuya ngokuthi usho kanjalo ulahlela izandla, ulahlela bani izandla kanjena? Imuphi lo mgodi ombelwe mina okumele mawungene kuwona ujule ngifake futhi ezakhe izandla? Ngiyokwenza ngoba kithi kodwa manginqatshwa intombi enhle kanjena ngiyofike ngithini? Yabona-ke indoda-ke nendoda iyakwazi angithi ukuzikhulumela la la bezokubuza khona ukuthi kunqabe kanjani intombazane uzoziphendulela wena ngeke uphendulelwe yiyo intombazane leyo, uyoziphendulela njengendoda. Hayi, sengiyocela ukuthi ungiphe amagama okuthi ngifike ngibatshele ekhaya ukuthi ukunqabe kanjani lokho. Phela wena uyafana nesibaba sababa wakho, ulifa likababa wakho usaphila, ulifa likababa wakho noma uswawufulathela lo mhlaba womkhulu. Uyakwazi lokho? Hhayi, ngiyakwazi lokho, ngikwazi kahle, ngikwazi kahle lokho. Uyafisa ukuba umbulali usaphila emhlabeni? Mina-ke angisabi ukuba umbulali, especially uma ngazi ukuthi mina ngibulele muntu, ngoba ngithi leso uzosithathela wena leso isigqibo uzosithathela wena ukuthi wena sokuthi mina ngiwumbulali, kodwa mina ngibe ngazi ukuthi ngibulele muntu. Ngithi mina kuwe, uyakufisa yini ukuba umbulali usaphila emhlabeni na? Hhayi, angikufisi Nkosi yami. Khona uyivithizelani inhliziyo yami kabuhlungu kanjena? Ngiyivithizelani inhliziyo yakho kabuhlungu? Ukuvithizela kwenhliziyo, inhliziyo angithi sihleli sazi ukuthi inhliziyo inokuvithizela ngesinye isikhathi. Lokho akusho ukuthi mina ngivuka ekuseni ngathi ngiyahamba ngiyobulala umuntu, ngiyovithisa inhliziyo yomuntu. Uwena ozwa ukuthi inhliziyo yakho iyavithizeka, mina ngiyibona nokuyibona, angizwa nokuyizwa. Leso futhi naleso isigqibo sithathwa uwena ukuthi wena ivithizekile, mina bekungeyona inhloso. Okusho ukuthi kusobala ukuthi wena awunayo inkinga nami, inkinga ukuthi usuthathiwe noma usatha. Hhayi, anginayo inkinga nawe, hhayi anginayo inkinga nawe, hhayi anginayo inkinga nje nawe. Hhayi-ke njengoba uyibona nje izandla zombili zimile, ngiyathemba ukuthi uyazizwa ukuthi uthini kumina. Ngizizwa kahle, ngizizwa kahle. Ngicela uphinde uyiphinde lamagama engikubuzile. Ngithe mina kuwena awunayo wena inkinga nami, inkinga ukuthi uswathatha. Ngiyaphinda nami ngithi anginayo inkinga nawe baba. Awu ndoda, kwaze kwangijabulisa ukuzwa amagama amnandi kanjena ebusuku. Bengubani kodwa mina ngiyinja, ngiwumlambi, ngingwakwandlwana. Intombi enhle kangaka ithi ayinankinga nami. Okusho ukuthi uma singasusa inkinga singakwazi ukuthi mina nawe siqhubeke siye eJerusalem. Ikuphi inkinga? Yiphi inkinga? Hhayi, nami anginayo inkinga njengoba nawe kade uthi awunayo inkinga, nami inkinga anginayo. Angithi kubuye kwasho wena wathi asikhiphe inkinga, ngithi mina eyiphi inkinga-ke? Tshela mina. Inkinga phela nawe uyazi ukuthi umgoqo ovimbe esangweni ilo mkhapheyana othandana naye njengamanje noma ozwana naye. Ungalizwa kabi leli gama elithi umkhapheyana. Ungalizwa kabi igama elithi umkhapheyana. Igama elithi umkhapheyana lichaza insizwa yakomunye umuzi, isiZulu lesi siphele. Oh, hhayi, bengisazokubuza nje kahle ukuthi usho ukuthini uma usho kanjalo. Ngiyaxolisa impela ukusebenzisa igama elinjalo ngoba uthe wena
ubuye ungezwa kahle. So sisi wami, mawubheka wena mina nawe yini esingayenza ukuze ngaso sonke isikhathi sihlezi sijabulelana futhi singagcinani khona la ku-TikTok? Hayi, angiboni-ke ukuthi khona enye esingayenza bafana, ngoba ngithi sihlangana khona la ku-TikTok, siyajabulelana khona la ku-TikTok. Empeleni lapha uyazi mina ngiyafana njengomuntu obebonisiwe ngawe ngendlela okwenzeke ngakhona. Uyazi ngikhuluma nje uyabanga inhliziyo nengqondo yami kanye namehlo. Usho kanje? Ngiyakuqinisekisa, ngiyakuphindaphinda impela lokho engikushoyo. Ngiyazizwa futhi ukuthi ngithini kuwena. So bengizocela ukuthi yonke lento uvele uyilawule wena ngokwakho, uyilawule ngoba usekhona nje nawe usadlala. Kungaze kwenzeke isibiliboco esingeke sadalulwe ngoba impela impethu iyofinya ngendololwane makunje. Kubi, ngisize sisi. Ithi ngikulamulele-ke bafu, mhlambe-ke ngisho ngesiXhosa sakithi mina. Manje kuchazele kakuhle ne, ngithi-ke njengoba wena amehlo akho ebona, awuboni into enye, angithi ubonile le ndima, uzayibona nenye. Zinintsi-ke zingcono, zishiyana ngotshefezo ubungcono nobungcono. Uzawubona-ke nakwezinye iindawo. So ndiyakulamulela-ke into yoba ungajongi endaweni enye, njengoba nawe utsho uba ibhola ithathwe emntwini. Qhubeka ke ngoku uhambele phambili, uzawabona ke ngoku abantu. Ndiyakunceda ke mna-ke, ngawam amazwi ke. Uyabona sisi wami, amazwi akho sisi angiwafeli amathe futhi angiwabhekeli eceleni okwey'ntambo zesicathulo, kodwa la khona ihashi uma ligitshelwa liye lifake lento okuthiwa yini lento le lifaka so iqhaza, lenzela ukuthi lingabheki eceleni, kepha liyakhona. Yazi ukuthi mina ngaba nebhathi kabi, ngashiya uma wami ngisemncane, kodwa wangiduduza ngegama elilodwa lokuthi uma into uyithanda, just follow your dream. Ngiyaxolisa-ke ukusebenzisa isilungu umuntu wasemzini, angilutho mina. Uma wakho wakutshela ukuthi into uma uyithanda, follow your dream. Yebo sisi, njengoba nje ngikhuluma nawe ngithanda. Uphupha kanye wena-ke uma uphupha, bengifuna ukwazi nje la, uphupha kanye into eyodwa. Kahle kahle leli gama lithi ukuphupha sengiyasaba nokusebenzisa. Leli gama lithi ukuphupha kahle kahle sengiyasaba nokusebenzisa. Kahle kahle ngathi ngiyaboniswa nawe. Ushilo konje uthe wena uyaboniswa. Yebo sisi. Hayi, ngiyakuzwa bafo, kodwa-ke ake ngikutshele-ke kodwa ukuthi ihashi nalo njengoba lifaka la ma-blinkers wakhona, uyakwazi ukuwakhipha khona lizobheka eceleni. Mina-ke uzosizwa yimi-ke manje, ngizokukhiphela wona, ngithi njengoba usho nokuthi ihashi mase lifakile, ngiyawakhipha-ke mina, ngithi ngiyakusiza lapha, ngiyawakhipha ukuthi wena uzokwazi ukubheka eceleni, ungabheki endaweni eyodwa. Uyakwazi yini wena ukushaya umuntu noma esexolisa eselele phansi? Kahle nje, futhi ngingabi nozwelo. Kulungile-ke. Ezabani lezi zandla ufuna igcwale igazi ngenxa yakho? Ezabani izandla engifuna zigcwale igazi ngenxa yami? Yebo sisi. Zizogcwaliswa yini izandla igazi? Ekhuluma ngayo inhliziyo, and inhliziyo uma ubheka wena inawo umthambo noma inawo? Inawo umthambo. Konke okushoyo before ukusho uke wangicabangela mina noma uzicabangele wena kuphela?
Ukuthi-ke bafo inkinga awunikezanga mina isikhathi sokuthi ngicabanga. Angithi wena ngoba ubonisiwe unesikhathi esiningi wena muntu abakubonisile wacabanga wahlela kahle mina wangithola la bese mina angisitholanga isikhathi sokucabanga. Kusho ukuthi-ke mina ngizokwenza engikwenzayo ngalesikhathi as i-response yami ngoba angisitholanga isikhathi sokucabanga. Ukuphendula umbuzo wakho angikucabanganga. Isamehlise. Mina siyazi ukuthi kuliqiniselwa kanjani. Mina nawe siyazi kuliqiniselwa kanjani lokhu ukuthi uyazi into uma uyithanda uyithatha khona manje ngokwemicabango uyibekela engqondweni. Ngizokwenzela nje example. Uma ungabona imoto enhle entsha emehlweni akho ongakaze wayibona. Uyithanda nini wena uthi uzazi uyithanda kusasa na noma uyithanda khona manje? Hayi phela ngithanda khona manje uqinisile. Nakho lapho uhlulwa yini ukwenza lokhu engicelayo kuwena? Ukuthi mina anginalo uthando lwemoto manje. Asikhulumi kahle ngemoto la bengikwenzela isibonelo. Ngisho kona nami isibonelo nami lesi ngisho. Angizosisi ngibuyela khona lapho angithi nami ngenza isibonelo njengoba usho nawe. Nami angisho imoto ngomoto. Yeah. Uyazi ngiyazi mina ukuthi sisi wami awusuyena umeselandi noma umakhi wezindlu. Kodwa befisa ukuthi uyongakhela leli yakhaya likababa ngothando lwakho nangokuthembeka kwakho. Uyabonakala ukuthi intombazane engathi iyazazi ukuthi ifunani nasempilweni. Bengingafisa nami ukuthi ubumbe lo muzi osekhaya ngothando lwakho. Hayi inkinga yokuthi anginayo imaterial yona leyo kwakha. Uthando lwami aliphelele ukuthi lingahamba liyokwakha umuzi wakini. Kulungile noma ke ungenalo kodwa ke ngiphosele inhlansi ngoyiphembela mina futhi ngoyicishela mina. Angizwanga ke ngicela ungiphinde lapho. Ngithi kulungile nginikeze inhlansi encane. Ngiyoyiphembela mina lowo mlilo wothando futhi ngiyoyicishela mina. Uyazi uyophila kabuhlungu ke uma uzowenza kanjani. Ungabusangicabangela sisi noma sengenzakalani angisenandaba. Kodwa bowuthe mina nginayo unembeza ngithi sengicabangela wena manje. Akusilona iqiniso Angazi noma yimi mina ngoba ngisakuzwa kahle ngathi uyakhatha kancane noma yimi. Ungathi iyalahlekelana network kanjani? Ngithi mina silona iqiniso lelo angikaze ngithi mina wena awunambeza kodwa ebengikuwena bekunjalo nje okuningi angisenandaba nakho so ingakho ngithi ungabusangela vele ungweze kuleli zimo lona. Yazi ngiyathi angazi yimi noma angoza ngisezwa kahle sinokukhatha noma angazi. Ngiyamuzwa nami uZulu uyakhatha kancane angazi kwenzekani mhlawumbe. Ya cisha ngisamuzwa. Wena hohle. Ngisazwakala. Yeah, unokukhatha kancane. Ngiyakuzwa ukuthi uyakhuluma but amagama wahlangani kahle ngoba unokukhatha kancane. Angazi ukuthi mhlambe i-network cishe isinenkinga. Kulungile sibekezele khona kunjalo bathi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa. Usho kanje. Manje sisi ungibekaphi? Ngingawabeka yini amathemba ami kuwena njengomuntu obengimethemba engifisa ukuqala ikhaya lami naye. Lutho baba ungalibeki nje ithemba lakho yazi lizokulahlekela. Lutho.
Kungani wenze kanjena kanti mina ngabe ngibulele ingane le engingaxolelwa kuyona? Angizwanga, ngicela uphinde futhi. Ngithi mina cala lini kanti leli kimi elingaboli noma sengixolisa noma sengehlisa noma sengenzani noma sengikhale Hhayi, imathozi. hhayi akunacala bafo, yazi ukhuluma kamnandi nje futhi uyindoda yomZulu, uyazwakala nje ukuthi uyindoda ezithembile futhi ekhuluma kamnandi. Sengisho ukuthi ungaketula noma iyiphi intombazana khona la, cishe nje njengoba ngisho mina angixolisi, angitholakali kuba kakhulunyama kakhulu. Manje mawuthi sisi awutholakali, usho ukuthi awutholakali kanjani? Usho kanjani awutholakali kanjani? Because ukuyifunela wena anginankinga, noma unganginika i-direction anginankinga, kuphela nje uma unginikeza uthando luzoyivulela yona luze lifike la ukhona. Anginalo phela uthando, cishe mina anginalo uthando lwabantu Umuntu ababili. wesifazane uma ngikhumbula kahle akaze vele, umuntu wesifazane vele uma ngikhumbula kahle akaze waba nothando, but mina i-creator yothando, wena uzokwazi ukuresiva uthando. Mina nginani-ke? Wena unalento yokuthiwa ukuresiva, angazi ngakubeka kanjani ngesintu, kodwa wena umele ukuresiva. Mina I'm a creator of love, which means kumele ukuthi ngaso sonke isikhathi ngizame ukukutshengisa indlela engifisa sihambe ngayo bese wena uyayilandela. Oh, mina-ke as a receiver kusho ukuthi-ke anginalo lona i-passage leli lokureceiva, i-duct le yokureceiva yokuthi ahambe khona lolu thando lwakho, ilona-ke elingavulekile-ke. Ngivumeleke kodwa ngikutshengise le ndlela engifisa sihambe nawe. Ngivumele ukuthi Ngikutshengise le ndlela engifisa sihambe nawe. oh, ufuna ukungitshengisa le ndlela ofisa siyihambe Ebengifuna thina sihambe. oh, Yes. futhi okay, ngikuvumele njengoba ngisho-ke, kodwa-ke konje uthe ubani isithembiso senkhosi? Ngiyashesha Umntwana la. indaba ezitha, usho kanjalo, ngikhumbula lezo kuthiwa indaba ezitha. Yebo, yebo ma. Ake ngithi indaba ezitha, Nkosi yami, njengoba ngishilo ukhuluma kahle Nkosi impela, futhi nje uyayichaza indaba yakho kahle, kodwa indaba ezitha ake ngiyeke ukuba selfish, ngidedele ezinye iy'ntombi ukuthi nje uke ugide futhi kuzona, mhlampe zona ngeke zizinikeze. Cha. Ungalenzi lokhu. Ungalenzi lokhu futhi. Musukungenza umuntu ohamba efuna nje ongazi nokuthi ufunani. But mina indlela yami ngifuna lapho. Angisho kanjalo, sengiyasho nje ukuthi yazi ngesinye isikhathi kuyenze ukuthi ubone umuntu kanti akuyena lo ekumele ukhulume naye kahle kahle. So angithi ake ngikunikeze i-chance, ngike ngivule nje isikhala la, ngibone ukuthi mhlampe akekho omunye umuntu ozothi uma sowukhuluma naye ubone ukuthi Nkosi yami empeleni ila bengize khona la. Kahle ukhona umuntu ongangithumela kuye ngikwazi ukukhuluma kangcono ngawe kuyena. Ukhulume ngami? Angazi noma ungizwile kahle. Ukhona umuntu engakuthuma kuyena? Ukhona yini umuntu ongangithumela kuyena wena angitshele kangcono ngawe? Cha-ke, yabona makhona umuntu nje ongakutshela ngcono ngami noma ongakulalela kangcono ngami, yini? Akekho nje ongcono kunami. That's uqedisisa.
Sisi wami ngakini kanti kahle kahle wena ubhinqa onjani? Ngibhinqa onjani? Ubhinqa olunjani nakini? Awuphinde ubuye kancane-ke ungichazele futhi. Alikho elinye igama engaphinde ngilisho ngaphandle. Phela angithi ngitshelile ukuthi mina ngiyena umZulu ngiwumXhosa. Mhlambe kukhona ongangilanda ngesiXhosa somewhere. Futhi namanje sekumele ngithethe ma. Angithi mina ngiyakhuluma Ukhumbule kodwa ngiwumXhosa. Wena angikaze ngibuze usho ukhumbule nelilodwa phela igama lesiXhosa elishoyo nje ukuthi at least uyazama ukuthi mhlampe yabo ngikuzwe kangcono ukhuluma isiXhosa. ukhumbule phela kazi. Ukhumbule phela ntokazi asilwi lapha kodwa sizama ukukhanda. Kungabe Lutho. ngathi mhlawumbe ngiyakulwisana. Yabona? Uyabona sokubona wrong-ke. Ngiyoxolisa Mawuthola ukuthi ngiyalwa manje. Khohle. Angiyinhlo. Ubuthi nini lapha mangithi mina ngicela ukuthi ungivumele ngitshengise le ndlela engifuna sihambe nawe. Uphethe ngelithini la? Mawuthi ucela Mangithi mina ngicela ungivumele ngikutshengise le ndlela ebengifuna sihambe. so ngikunikeze ithuba lokuthi ungitshengise Ukuthi ngikuthanda kangakanani. kuyosiza Okungenza ngani-ke ngisho lokho? njalo. Okungenza ngisho njalo ukuthi senaze nathi nani abafana izinja ngoba manje leli gama elithi uthando sebesebenzisa rafu sebenze ngathi kanti mina yabona amatshela ukuthi ngiyakuthanda senakho ukwesaba nami lokho. Ngifisa ukuthi lo muntu wayebhala amagama noma wayeqamba amagama angakhelelami engizokwazi ukuthi ngibize ngalo wena elingaphezulu lokuthi ngiyakuthanda. Manje indaba ezitha uthi uzongibonisa kanjani? Mhlawumbe ake ngizwe kancane ukuthi mawuthi uzongibonisa kanjani? Ngokuthi wena usondele kumina nami ngisondele kuwena bese ngiyakwazi ukuthi ngiyakutshengisa. Mawufuna ukuzwa ispice, imfihlo yespice esiphekwe lapha ekhishini, angeke usizwelele kude and usazi kude kodwa kumele kusondele ngasekhishini ukuze uzokwazi ukuzwa le nhlobo yespice esinukala ukuthi bekuyini igama laso. Manje futhi indaba ezitha le ndoda noma le nsizwa engithi mina sengigida nayo noma inhliziyo yami esigida nayo wena uyihloniphi kahle? Empeleni ngeke ngafisa ukukhuluma ngelinye uma ngikhuluma ngawe ngoba ngihlonipha kakhulu igama. Angizwanga. Ngithi empeleni ngeke ngafisi ukumenshina noma ngikhulume ngegama lomuntu entombini uma ngikhuluma naye ngoba ngiyahlonipha kakhulu igama lomuntu. Kodwa phela ukhuluma nentombi yayo lensizwa. Ayikho, yebo ayikho la. Kodwa usuzwile ukuthi ikhona. Futhi wena awuhloniphi umuzi wenye indoda ngoba mina ngisemzini wenye indoda. Kahle kahle. Akukho soka ladla kahle imbangi ikhala sisi. Alikho isoka eliyodla kahle enye imbangi ikhala. Okay. So kuyozokuthini-ke mhlawumbe? Ekhalayo ikhalela bani? Ekhalayo ikhalela bani? Ikhalela yona le mbangi enye. Ekugwingitho nawe yazi esikhathini saphambilini nesamanje izinto zingajika zishintshe but umthetho uyohlezi umile. Iyahlonishwa indoda yakomunye umuzi kodwa uyakwazi futhi ukuthi ukhulume nentombi
noma isho ukuthi ithanda kwabani kodwa bese uhlonipha igama layo ungagcwelezi igama layo. Ngikhethe-ke mina ukuthi ngivele nje ngisuse igama layo lingakhulumi ngayo, uyayibona. Oh, ithi ngikusize-ke indaba ezitha Nkosi yami. Angithi ufune wena ukukhuluma nomuntu ozokuphendulela ngana ngithi ngicela ukukuthuma-ke kule nsizwa le egidiskamile nenhliziyo yami ukuthi uyobuza mhlawumbe izokuphendula. Ngiyakuvumela, ungangithuma kuyona leyo nsizwa uma iliqhikiza lakho sisi. Ngizokuthuma iliqhikiza. Ngithi ngiyakuvumela, ungangithuma kuleyo nsizwa uma iliqhikiza lakho. Konje yini iqhikiza? Network. Double D yini iqhikiza? Akizigeni indaba zenu mina sonke. Hayibo uphendula isiZulu, hayibo umZulu ayizwe. Indaba zenu. It's over. Phelile. Shaya indaba ezitha shaya. Shaya. Nkosazana kungani ungamqomi umfowethu? Asincome kodwa indaba ezithi ukuthi hayi Nkosi yami. A Zulu man. Nechama. Nkosi Jehovah. We die all the time menikhuluma. Ake ngisho nje ukuthi we die all the time. Usefile indaba ezitha. Asilazi please namanga wena sibatshazi uyalazi please. Manje Nkosazana senze njani simele indaba ezitha abuye? Mina anginankinga mina anginankinga nje ngizomphe kodwa amakhono ofuna ukungena mhlawumbe yazi njengoba ngishilo ukuthi mhlawumbe ukhona okangena bakhulumisane kahle. Okay. Nenkani zami. Akabuyi lokhunjana umfowethu akabuye umfowethu azoqedela into yakhe. Wona ngusibatshaza angathi usibatshaza uzongena. Ake ngidedele ezinye intokazi. Cha iyakhuluma le ndoda ake ngisho bafethu ngithi ya ayiyakhuluma le ndoda ne. Hayi. Insizwa le. Ithi ngiphume kangena usibatshazwa ngimdedele kancane. Alright ke zama siyabonga ukuthi ungenile kulo live yazo. Sharp. Izobuya insizwa mhlawumbe iphelele yidatha phela ibingaplanile ukuthi izokhuluma isikhathi eside kangaka. Mokuthi ubuyile, mokuthi uyaphuma kulo live ngizotshela abantu ukuthi bahambe bakushare bashare ulive ukutshela ukuthi sekabuyile ubhuti yazo. Bangilanda. Ayikho inkinga. Yeah. Ayikho inkinga. Alright ke ntombi sibonga. Sharp. Wena zama ubusonqena thina. Mina benginqena nina. Sawubona benginqena ngoba kwenze njalo. Awu ntombi kungani ungangeni ngevideo call kodwa? Kusebusuku Awu noma sesingabona nje lezi dlati zakho nekhala